Siphinde sinibingelele ohlelweni lethu enilaziyo i-broadcaster yethu edumile umhlaba wonke izwi lesintu njengoba nazi ke babukeli ukuthi ke kubalekile ke ukulike nokusubscribe nokushare nokucomment kiwo lama video la esindilivela khona. Ukusubscribe kusiza ngokuthi masenza ivideo sekumele ukuthi uyibone iyakhona ukukhala insimbi ukwazi ukubona ukuthi sekune video entsha esingenile. Ukusubscribe kwakho kubaleke kakhulu kithi babukeli. Namhlanje ke siphethe ke nansi insizwa esivakashele istudio sethu kwi-podcast yethu ethi izwi lesintu. Sivakashele nansi insizwa izothula ukukhuluma kwayo noma ukukhala kwayo eze nakho la estudio. Bhuti wami siyakubingelela sikwamukele kwi-broadcast yethu izwi lesintu. Kambe ubhuti sizothi mhlawumbe ubani, qhamukaphi, ungwakabani sibo? Okay, but ngichaze igama lami nguNjabulo. Kuphi ekhaya konje bhuti wami? Ekhaya kusemahlabathini. Okay. Yebo, mawuze mhlawumbe indawo kuthiwa kuSolundi. Oh, emahlabathini oLundi eKZN. Yebo. Okay. Ngiye ngizwe ngendaba, ngaze ngiye kuleli side ke lo kwamahlabathini kodwa ngiye ngizwe nje nokubuka abaculi ke, hawu hey umuntu umeshe ngomeni nje mina nguye emahlabathini yabo. Kodwa nje angaze ngiye. Okay bhuti wami. So namhlanje uthema usibhalela sibona usibhalela lapha no kwi production yethu usho ukuthi ufuna ukuza la uzobika udaba lakho. Yini uhlushwa yini kwenzakalani bhuti wami? Siqonde nje ukuthi yini oyizele ngapha. Ngifulunyana ke but ivoice yami ayikho right. Oh okay. Isikhathi samakaza kufanele. Ngiyangizwa kancane. Futhi ngoba ngichaza ukuthi ngisuka emahlabathini. Yebo. Kodwa ke ngokwamatoho ngiye ngakhuphela ngapha ke eGoli. Okay. Yebo. Ngihlala khona ke la ilokhuzana iSoweto. Okay. Ngifike la I think ngo-2015. 2015 okay. Yebo, umsebenzi kodwa ngawuthola ngi-2016 uyophela. Okay. Ya bekuyophela unyaka. Okay. Ngasebenza ke bhuti, ngasebenza 2016 ngo-2017 ngiyakhumbula kahle kwakuJune. Yes. Okay. No ngadecide ukuthi no akwengikhuphule mama wami. Ukhuphule umama wami emakhaya emahlabathini. Oh, ekhuphukeze ngapha eGoli. Eze ngapha eGoli. Ngapha eGoli bhuti uqashile nomhlala kini? Ngiqashile. Okay. Yebo ngiqashile. Mangikhuphula umama wami isitori sami ngifuna ukuchaza nje kahle. Yebo. Hayi. Ngo-2017 ngoJune. Kuthe ngabo September kuya kulokhuzana kuOctober. Yeah, if I'm not mistaken. Ngiqale nje ngathi uyazi ukuthi isikhathi esiningi ukuthi manje sinokuyishayela ke yabo. Ukuyishayela ukubandabandayo mhlambe yabo mhlambe. Ubandabanda input mhlambe. Udrink. Hayi drink utshwala ngisho njalo. Oh, uphuzo lolo dakwayo. Yebo. Oh nokuthi kujayi impilo yobudoda kunankinga siyakwazi lokho. Angithi kunokwenzeka ngithi isikhathi esiningi indaba ke isikhathi esiningi ke zinokutholakala lapha lokho. Utshwaleni. Okay, yebo. Khona eziqiniso. Khona sometimes uthola futhi isingonyene esingelo iqiniso. Okay. Yep. Aw, sihleli nje namajesu wayintile. Ngixoxo lo omunye womngani wami ethi ayibo. Kunenkinga ela. Lo mama wakho. Isikhathi esiningi uma ungekho mina bhuti kwengichaze ngina ama 4 in ngi-offer 2. Okay, emsebenzini. Yeah. Okay. But usually angijwayelanga ukubuya ngamalokhuzana ngensuku zami zokusebenza. Okay. Ngibuya ngama-off days wami. Yebo, ngokujwayelekile. Okay. Uthi hayi umama wakho isikhathi esiningi. Uma ungekho nesikhathi esiningi njalo ungabikho. Yeah. Ngifuna ukuzwa kahle bhuti abeyibhlungu lento. Ngifuna ukuzwa kahle impela. Angicabanga ukuthi ngelinye into ngiyafisa ukuthi yehlele omunye umuntu. Ipain engizwile angifisa ukuthi izwe omunye umuntu naye ezwe ukuthi kunjani. Cha. Ngifuna ekhisa umuntu afunde ngami. Lapha ngifuna ukuchaza khona ukuthi i-mistake yami engayenza ukuthi yini. Uyabona? Kuze kwenzeke lento. Okay. Awujwayele ungabikho. Mangekho.
uyabuya kodwa usho ukuthi ngithi uyawazi mafu uyawazi vele Uyazazi ukuthi kuzongena, uyazazi uyazazi ngizomngena ama-off. ukuthi ngena nini Oh, isikhetho sakho siyasazi. yebo uyasazi Ah, ukuthi sami sekusebenza yena inkosi. Eh. Makoti. awu ngingayithathi nje serious lento yabona awu ngibuye ngitshela uMastende uma khamba nje isikhathi Okay. wathi ubokujwayela ukuthi ngelinye ilanga ukuthi ngoba ngisebenza night shift Okay. ngisuke ngina i-chance ukuthi ngibuye I-day shift awuyisebenzisa i-shift. angisebenzi night shift Ah. kuphela Oh, okay. so ngisuke ngina i-chance ukuthi ngibuye wathi Mastende I know ngathi wathi Mastende ubokubuye hayi nge-off yakho ubuye nje ubuye yabona ngithi why Mastende engafuni ukukhuluma engangichazeli ethi nje hayi ezomndeni angizingeni yabo but usenginikile leyo lekhunyana kwenzakalani yabo Yebo madoda. awu ngifike ngempela ngokusho kwakhe Hawu, uhambe emsebenzini uphinde ubuye. cha ngihambe ngibuye Ah. ngihambe ngibuye ngithi Okay. nje ngitshela umjidi engisebenza naye sebenza bayi2 ngithi singamalokhuzana singama responder yabona ngithi hey4 asengiphuthume endlini kanje ngicela ukuthi ama responder ke into of security ke Okay. siya patroller nje Okay. the whole night no ngithi mfowethu sekunesimo esithile ngize ngiqamba manga yabona ngoba hlahle ngizama ukuhide inkinga zami yabona ukuthi into engagcineza ngoba umuntu omazi kusasa ukuthi kusasa ingagiya ngethamba lapha kodwa njengale ngithi nje ngithi siphuthumayo nje kahle kahle umntwana akekho right Yebo. ngifuna lo mama kwamanje futhi ngingasho ukuthi uyangifonela ngithi ube ngi-WhatsApp ngoba phela sinayo la emontweni Okay. ya uzongithola ukuthi into engishiwa yini Ukuthi ayikho ngoba akayizwa ngifona ekhaya. akayezwa ngifuna ekhaya Okay. yeke ngiphuthumeke mina ke endlini Akudedele ngemplenge. hayi kodwa bafa ayiphuthuma ethi hayi no mina uzongishiya la Okay. yabona ngoba sinakho lokho sometimes ukuthi mhlambe sike sithi siyiwayintele mhlambe egarage yabona wathi no angizokuhamba nawe yabona Okay. wena phuthuma nje ngekari yomsebenzi yabona Sinokuyibona vele imoto zama-arm guard Yebo, zimile emagaraji yes, ofedility. Okay. mangifika nje so futhi okubi akangitsheshi ukuthi kahle kahle into kahle kahle bese kuyihabit lento kahle kahle moyibhekisisa I-habit yini bhuti konje? ngisho ukuthi into nje kahle i-habitation ukuthi into beseyijwayela ukuyenza yabona asena stress Okay. ngoba kwakufanele at least ngiye ngimfice ekuphi esendlini uyabona kusho nje vele nje le 4 days yonke vele uspenda Awungene edabeni ke uspenda khona ke sikulandele kahle ukuthi yini yona le abejwayela ukuyenza. ngiseza nayo bhuti Okay. ngiseza nayo mangifika Okay. endlini yabona ngiqale ngichaze lapha mangifika endlini akafuni ukuvula umnyango Isikhathi mawubheka kungabubani ebusuku. abo2 Awubufika sekulate. Awuwesele show uthi awubuye emsebenzini. akafuna ukuvula endlini engafuna ukuvula endlini awu ngithi mina ngizichaza ukuthi ubani ethi hayi ngeke kwakuye ngithi nguye yabona bese ngize ngimfonela ethi okay ayingeza ngirent ayilokhuzana ke mina ilokhuzana ya-DP ine 2 bedroom Okay. Okay. sine camera lethu ngapha dlala umuntu Okay. but ninombhede na Okay. bona bebesebenza ini bebesebenza leli camera leli linye leli Lele ngalala umuntu. yebo Okay. akuye ngithi nje mhlambe ngibonge nje lokho leyo respect le kade ngenzela ukuthi engabe mhlambe bibe ndawonye kuphi embhedeni silala khona mina naye ngoba ngimlobole bhuti mina Okay, wangena wanokho wagcina enza njani? wagcina evulile Wavula. wavula inyama Kwenzakalani lapho sifuna usukuvutha ondaba siyakuzwa khona la. angithi ke bhuti ke into ke angithi kusuka kwami hayi is not about ukuthi bekungazi ukuthi kwenzakalani yabona angithi bese sengize ngenza baba yi2 Oh yeah. umngani wami uMastende Okay. yabona Yeah. umngani wami wathi kungizamela ukungicisela kahle uMastende naye noma ngisanga kahle vele kusuka kwami le ivele bengimtrephile yabona ivele mayesethi yena eseqale phika qala until ngize ngifona I don't think ukuthi ivoice yomuntu wakhe uyazi Mayethi hayi unamanga kusuwe. akusuwe I think mhlawumbe ikhona into ababezama ukuthi beyenze qala mhlawumbe yabona ukuthi ngingene yabona ngingene mina sekuhlelwe izinto mhlawumbe sezinto sezinormal yabona hayi ngibingelelo uyambona imuntu uyambona kahle especially ngoba silapha ku security yabona una uyakwazi ukubona umuntu ongathukasokise uthi lona something ngathi uyayazi yabo Fanele ngani medla ushukela angithi siyakwazi
angithi nje njengalezi ziyenzeka asiqhelile so ngikhumbuza izinto zakudala zoshukela hayi ngithi mangithi angimbone nje ukuthi ebe nomusa kodwa yabona angibambe nje angihage nje awu baby how kwenzakaleni yabo lapho mina vele angikho kulomqondo kakuwo nasengikude ngokomqondo okay hayi ngithi mangithi bese ngithi ngifuna ukungena la eminyango ngithi ngiyabona kho umuntu like amereli ngapha okay sengifuna ukungena kuleli lokhuzana leli ningalisebenzisi leli ngapha kwawuyiqala niselikhiwa alijwayelanga ukukhiyolela room leli ningalisebenzisi leli ngingasebenzisi ikhiwa alikhiwa isikhathi ikhiwa hayi mangithi hayi ethi ngicela ngolesikheli la ngifuna ukungena ukhiyelini la yabo ethi hayi no ngikhiyile nje uthi hayi ngithi ukhiyelini engangiphendula ngifuna isikhiye ethi nasi isikhiye ngathi sibindi sosithatha mangivula mina ngithi hawu nanga umuntu baba izena qala hawu uphoswa yini ubuza lo muntu lo ubuza lo muntu hawu yena sengathi manje akasazi lutho okay and okubuhlungu kakhulu khanyisa ugesi ngoba kwakumnyama khanyisa ugesi okay ngoba mina angithi kwama stand kune light elikhulu okay lama light akhona lekhuza so ngiyakhona ukuthi shuthi ngiyakhona ukubona ngaphakathi umuntu yakona isithunzi yabona so manje sengikhanyisa sengifuna ukucaciseleka kahle yabona uthi ubani lo ngempela so babazisa na tata so umuntu ongathi umuntu ongasilutho okay hayi sike sivuleke eminyango yeke elokhuza ke yena ababazeke ngiyalazile ePakistan ukubhlungu ePakistan yini ePakistan abantu abathi ngathi mangibiza kahle ePakistan yeah usually ukuchithela nePakistan yebo usually bathi oh my friends elokushini sibize kanjalo hawu ngibuze ngithi kwenzakalani hayi ababaze nje yena yabona I know ngithi hayi my friend awuphume sodilana lo ngoba ngiyamazi akufani nokuthi my friend ngiyamazi uhlala la yena ungifice vele my friend ngimazi yabona yena wasemanzi kangcono ke ukuthi yazethi ngiphatha ubuhlungu yaza konke kuhleka ukuthi nje akujwayelekile isikhathi esiningi ukuthi esikuyenzeka kwesinye isikhathi enye into uthi sengibone ayikho into permanent usisi ngingene nje bulonye kancane umakoti uyini umZulu ngimlobolile kodwa yena uzwamlobola kodwa ulala nePakistan emzini wakho ngimlobole angithi bengakabi nalwazi lona ngimkhuphula ngimletha eGoli ngokuthi akeze ubona nayo iGoli ngoba wathi nawe uyafisa ukuze eGoli hlaleza khona eGoli yabona into njengalezo khona la kahle engifuna ukuya khona okay hayi aphuma my friend ahambe awumdedele hamba ngimenza ngalutho ngaze ngimenze lutho ngoba phela my friend akanacala okay I don't think ukuthi umfostile ukuthi kanjani ukuthi athandane naye evume into engimbuza into eyi1 uthi okay kulungileke kwenzekile pho la ngihlala khona yabo ekushuthi ubafo eqaleni wathi akalali la uyabona shuthi ngolanga lelo bavele bathi basebenza lento ibe permanent impethu ebuyize ngapha mina ngangi expect ukuthi umakoti ngizomfica engenjani engekho kuphi endlini yabona bese ngikwazi ukuthi ke ngizokwazi ukuthi sekine evidence ukuthi ngempela lo muntu akalali kuphi mangihamba akalali uma ngamfica elele khona endlini nali ePakistan noma ke ingazange ukungekho ke into engathi itangible or into ebambekayo uyayithola ukuthi ngibafice benzana kodwa ngo2 ebusuku iyo phela into eshayayo yabona hayi ngingahluphi kakhulu ngithi no hayi mama ngoba sinomntwana naye unomntwana oyedwa oyi1 okay sengilobolile futhi okay kuye kuhambe kube nzima ke isikhathi esiningi uma special usolobolile unomntwana ngapha bese uthatha inqomo nje usawuvela uthatha nje izo nqomo lezo ngoba uma sesukanjalo sekuhamba nani sesihamba nama families okay mina ngamdedela okay then ngafonela ulethu uma wami ma 1 2 3 ubaba uma idlulise kubaba isikhathi esiningi inkulumo mangiyikhuluma ngiyikhuluma ngokuthi yazi ukuthi umuntu ongumama ukuthi uyena ongathi usondele naye kakhulu okudlula ubaba ngithi yabona ngayijwayeza lokho even mangikhuphuka ngize eGoli ngiye ngibaba ngitshela uma
ngiyakhupha ngesegoli ubaba bese ngishise uma itshela ubaba bese ngishisa impela Phepha emsamo. noma ngehla futhi ngiyareport Okay. ngifonele uma ngimtshele hey nesimo sikanje kanje uma ethi mntanami izimo ezenzakalayo lezo Okay. Umtshele noma ukuthi ngimtshele nje ikule. yeah the whole story ukuthi kwenzakalani ukuthi umuntu kanjani yabo into njengale Okay. hayi hayi izinto ezenzakalayo lezo ngathi umuntu bese beshadile emzalile ingane kuyenza izinto ezenzakalayo echaza ukuthi obani into zakudala noma engaminishanga ukuthi izinto zakudala ezazenzeka kanje mhlawumbe umakoti mhlawumbe nawugangile kodwa ke akweniboni nibonisana ngayiphi indlela ngithi nayikho indlela ngizobonisana ngayo ngoba phela inkinga lo muntu usenengane ndlobolile lo muntu usomfazi ekhaya akuso i-decision nje ngeke ukuthathe noma sikanjani seyiphumile inkomo lo muntu kahle kahle useshort ukuthi thina ngani ngenyongo kuphela ukuthi useregistered lo muzi lo leso sibongo leso hayi ngingayizwa kahle ngoba manje into engishaya iwani ukuthi ngizophila kanjani lo muntu sengizomtrusta kanjani ngoba phela ngizokumtrusta phela lo muntu ngizothi mangihambe ngicabanga ngene emsebenzini ngienda lapha sengiba kuma accident unnecessary yabona ngoba kuyenzeka into enjengalezo manje angangizoza kanjani and lo muntu ngcono kuthiwa umuntu engimthole emhlambeni sajola naye khona abamazi ekhaya manje lo muntu umlobole unengane uyaziwa yebo yes ngisenza nendaba nje noma imfishanyanyana nje manje hayi siqhubeke sihlala oba pregnant lo muntu pregnant so wangitshela ukuthi pregnant akangena endaweni zakhona emva kwalesigabeko sonke lesi yeah kule period nje le period leyo nje use pregnant okay hayi ujampelwe inyanga okay hayi okay ngempela ngathi ke isisu ngasithanda ukuvela okay khambeni kwesikhathi cha ngaqhubeka ngahlala naye Pakistan ngaze ngisho ukuthi ulo cha ngaqhubeka usalibona ngangashintsha futhi nendawo ukuthi ke sabonana nePakistan ngisalibona namanje okay ngisalibona namanje okay ngihlale ke onanga use pregnant uma pregnant ke bese kwenzeka miscarriage okay kwenzeka miscarriage all right chithile isiso bantu ngike ngihambe ke ngiyobheka ke ukuthi uhambe uyobheka ebantwini yabona mangihambe ngiyobheka ebantwini mayifika le loba bengangiye kuye umkhize okay uhlala eJabulani okay ayangithuka ngihlahlela ethi hayi wena unenkinga kanje ngangingachazanga lutho ethi nenkinga kanje le ngane le angithi story akasazena ngeke phela kuchaza istory kodwa wathi le ngane ekade ikhululwa umakoti bengekho yakho that is why abakamdlalosa amanyanda lengane abayifuni yini inkinga ngithi ngiyabona ukuthi okay ingoba ngase ngimntana sengimlobolile ngathi uma somlobolile bese kusefanele usesekhaya sekuphuma inkomo zabantu abadala zaya kuphi zaya kulowo muzi zocela ini ubuhlobo obuhle that is yona main cause eyenza ukuthi lo muntu ekwenzeka imiscarriage ngoba yini ingane kuyona yakhona kamdlalosa akuyona yakho akuyona yakho kusho njalo bengayona yami ingane ngifone ngithi abonakala isafuni ukuthi ngoba ngijwayele ukutshela uma wami izinto angitshele straight umuntu omzana ngifonele ubaba ethi no yeswakala inkulu naliya yafika ubaba aze ngibuze kodwa lenkulu wayibelokho ebuza kuma uma engenza feedback ukuthi ubaba uthini yabona angimtshele kuyena umbhulu ukuthi usho umakoti ukuthi kwenzeka abantu wena ingahle ingane wathi uyikhulela bengayona yami ngize ke ngithi mama ngisacela wehle ekhaya ngibe ngizophumile ifu vele nami yabo ngithi hayi ngizokulandela ehle ekhaya ngabe sengishaya ucingo ngokwemfowethu ngathi nje ngimbuza ukuthi ukuphi wathi hayi ongena uNondi ngasemtshati no ngicela izinto eyodwa ngicela ukuthi uma ufika ungayi ekhaya ngihlala khona umakoti yebo okay engayi kini engayi ekhaya ekhaya kimi ekhaya kubo okay hayi ke fike ngempela wahamba yakuboka wangifonela wafonela uma wami wathi umtshela ukuthi mina
ngithi ahlukana Hawu, le angaze ngisho kangiyazi le shothi okwakhe ke lokho mina elami igama ngathi ngizacela yethu yobabone ngale ngasekhaya ngoba most of the time uspenda ngapha ngasekhaya okay. then kubo Yes. uyayithola ngathi no ngoba phela uyafika kade nasekhaya kade becinile yabo so wena ukuthi ubabona ngale ngabashaya umshaya ngaleso strategy leso Ukuthi ashaya umoya ukwazi ukubhekana nesimo sakho. wasefonela uma wami umtshela lonto leyo ngathi mina angazi lokho so kumanje ke mfowethu ngoba ku 2025 manje sigcinane naye kahle lesikhathi ngana njenge manje kunesikhathi ngibos sina 4 years Okay. Ningaze nibonana. singase Senihlukene. okwenye sihlahlukene phela ngoba ngathi akawushaya umoya namanje Namanje nje usashaya umoya. so into engiyifunayo but the main purpose ukuthi ngize la ingoba ngifuna usiza ukuthi ngoba abanye bathi ngoba usumlobole angazi ukuthi I have to die for that ukuthi ngimlobole Okay. ngiqhubeke nomuntu ekubeni sengibonile kusekunimkhuba esike yavela Phambi kwakho. Okay. okungibulela kakhulu ukuthi wazoba pregnant yabo Kodwa manje abomndeni bikini amakhehla nobaba bathi mbuyise. ngithola ipressure from kwifamily ukuthi angimbuyise So kanti manje lento iqala ngami umhlaba unamaphutha vele. la ngikhala khona ukuthi ke ikahle usizo lapho ngilidinga lapho ukuthi yini efanele ngiyenze mase kanje ngoba I don't think ukuthi ngizawubuye ngimtrust okay njengoba ngisengile Awusho ukuthi ibhuti wami la into engiyibonayo ezokusiza ukuthi thina njengezwi lesintu kumele sizame ukuthi simfonele sikhulume naye ngoba uthi usamshayisa ngomoya and anfonelani kodwa khomba ngathi senihlukene kodwa akekho watshela umuntu akusathandana into esengalungiseka nje obufuna usizo lokumbuyisa thina ukuthi njengezwi lesintu simfonele umakoti simchazele simtshele ukuthi uwosithumile cela sikhulumele kanje kwenzekala kanje kodwa wena uyadinga umbuyisa thina sokwenza lokho ngeke azasihlule futhi ngoba kaningi izithandwa zabantu abahlukana sayibuyisa ngokukhuluma nabo ngoba kuba nzima vele izinto mawuzenzela kodwa kuba ngcono maqhamuka omunye kwenzela ngoba wena uyashunqa and nagcina nitheni shayisana umoya kwakungemnandi nihlukana ngeke akuze nokuthi uthini vele wenze kahle sifonela ukuthi ucela ukuthi uze la uzolithola usizo bhuti wami ngeke ngiqamba manje ngiyathembisa uzolithola kakhulu uzobuya nje umakoti yebo sona isenzo saba sibi kodwa hayi uzobuya umakoti siyakuthembisa. ngiyabonga nami bhuti Manje bhuti wami ke ngibuze nje lento yama Pakistan my friend vele la ezweni la eSouth Africa noma ngizothi eMzansi noma ezweni lethu sebeyajola nosisi bethu vete noma ya khona akwengithi bhuti anginalo ulwazi lakhona ngithanda ukuxoxa kakhulu ngale indaba engathi ike ngiphatha kabi ya ngeke ngezwe kancane kuthiwa bakhona sebejolana futhi sebeze bathothi sebebathi nabantwana ngoba bahlala ndawonye into njengaleso ya kukhona lokho bengiye ngikuzwele nami ke ngikuzwela manje nasemakhaya bakhona labo my friend sinabashana nje bo my friend kweminye imikhothe ekhaya kithi cha ngingasho ukuthi bengakaboni akekho ngasenga umzola kubo sisibami ukuthi kodwa nje bakhona engibazi ukuthi sebenza nabantwana nabo kusho kahle noma kuthiwa kuyakhucululwa bahamba banje sobokufika kuthiwa babuyele emazweni abakulula ukuthi bexoshwe abanye ngoba sebe nemndeni la ezweni lethu yeah it's gonna be difficult ukuthi behambe ngoba phela sebenziselwa abantwana yabo nje njengale so shuthi kahle akwengithi usister yakho nje sengathi uma wena lokuzana akuselula ukuthi uthi akahambe ukuthi lengane lenizondloba umshana uzodlobani mawambe sibabona kahle usu end up khona usunjani usuyahlobana no my friend yabo ngemistake kanjalo kuyenzeka kanje ngoba uzomxosha ethini sekusibalwa impela sekusibalwa kuphela and mangixosha my friend fanele ngiyondlekele ngane fanele kuyondlela engane ngoba mawuthi uyabhekisisa kahle ipoverty mawuthi uyabhekisisa ngathi yiyo le eyenza ukuthi at the end kube khona izinto ecishe efana nazo indlala manje wona bhuti mangathiwa ingane kwenzekalanga miscarriage yaba khona yaphela ubuzozani la kithi uzosicela ukuthi sikhulumele nomakoti ukuthi abuye ikhona ingane ka my friend ngithi bhuti nje ngibonge nje ukuthi kwenzeka imiscarriage okay ngoba
ngangeke ngikhwana ukuqhubeka nomuntu esenenye at least uma kuthiwa lo muntu ngimthole enengane ya into ezenzakalayo ke lezo hayi ukuthi ufike wathandana nami yabo uthandana nami then usezala umntwana ngiyaqhubeka futhi kuleyo relationship leyo emshadweni ngoba singasho sithi emshadweni ngoba walobola even though kunzima akungithi nje angilobolile ngiloboli noma kuthiwa ngilobolile nje noma kuthiwa ulobolile noma kuthiwa ngilobolile kuba lokho nje hayi bekunzima kakhulu ukuthi ke at least kuthiwa yikho ngithi ya khona nami ngiyafuna ukuthi ilungiseka ngisho njalo noma ngingasho ukuthi banginike ipressure ifamily nabangani uyabo kodwa ngiyafuna nami ukuthi ilungiseke ngoba ngathi cishe ngizwe ngcono ukuthi okay kulungulaleli naye vela ngithi umama wami ngangamficanga ijiji ngabe ngithi ukuthi hey ngamthola uyiseyilitshitshi manje yabona seyilale nomunye umuntu yabona njengale cha ngamthola ngijiji so lokho kwenzakele kuyenzeka nakwabanye bethi kuna suke kufihlekile yabona into ezisiphila kulo mpilo ngoba bethi abafamily is not about ukuthi babethi bona hayi ukuthi bangazama ukungihlomekisa but bona babajani bayathi izinto ezenzakalayo even akudala sasenzeka ngithi kudala kwakwenzeka kuthiwa mhlambi kuthiwa awubathola abantwana into nje uma ngabathola abantwana bese kuba khona engathi noma ubuya egoli uma kodwa usekhaya kuze endapha kuthiwa sengena umfweni ngeplan yabona mhlambi ngene makoti thola ingane izalwa ingane mayizalwa ingane iveli izofana nabani nomnikazi makoti yebo izofana nabani nawe wena mfowethu mayifana nawe umfowethu ingane yakho mawuyizala izofana nawe mayifane nawe kunankinga ngithi phela umfowethu vele kuzokwenza sekuyami kanjalo ke ingane okay ay isikhathi sedliwe yinja mfoka Mdlalose siyabonga kakhulu ukuthi ubhalele la kuyizile isintu siyabonga kakhulu okubalekile ke mlaleli njengoba ke sizwile umfowethu udinga usizo sizomsiza kakhulu nomunye onenkinga ebhekena nale ethi ayilike kanje siyakwazi ukuthi sikwazi ukulungisa isimo ngoba la silwa nokukhohlakala kwasezweni njengoba nje sisho sithi izwe lesintu silwa nokuthi izwe lethu lesintu sisibambe sisiqinise kungabi nezinto ezenzakalayo esingayitholi kahle siyakwazi ukungenelela ezintweni eziningi waqhubeka ke mlaleli noma mbukeli ke usibhalele ufone yole number ethi 0711 3252 ukubukela kwakho nokulike nokusubscribe kuyasiza kakhulu nathi ukuthi sikwazi ukuthi i-channel lethu ikwazi iqhubeka ifike nakwamanye amazwe athi ukuthi qamama kancane siyabonga kakhulu ulindele esinye isiqephu ngokuzayo